Umhla ka-18 phela namhlanje. Kusasa sekumhla ka-19. Awu sukanini madoda. Nima MK amahle KZN. Hayi, usuku lesigameko. Naku nje okukodwa engizokutshena kona. Kholelwa kuwena. Noma ngabe abantu abakholelwa kuwena. Wazi amandla akho. Ungenzi omunye umuntu akwenza uzibukele phansi or uzingabazi. Okugcina akulinge ulahle umuntu okholelwa kuwena. Yabo umuntu okholelwa kuwena ifa lefa khona. 3 Makusayithuba lomunye umuntu lokuthi enze into, mdedele. Hlala urelax, hlale njengevila. Liyeze lakhe ithuba. Makukhona okunyathelayo kwabhlungu walimala. Khala usulinyembezi. Uthi kuzophola. Bese uqhubeka nendlela. Yabona lento yakusasa ingakwenzi uluze uthando lomkhonto. Kodwa ikufundisa ukuthi obani abakholelwa kuwena nabangakholelwa kuwena. Bese usebenzela umkhonto, ungasebenzeli umuntu. Usebenzela umkhonto. Danko. Avikeni adlule usibonelo Nomvalo oSecretary General womkhonto wesizwe party wazisa amalungu omkhonto wesizwe party kanye nomphakathi ukuthi ama-structures lawa khona omkhonto wesizwe party uzowahlakaza ngenhloso yokubumba ama-structures amasha, kodwa azobe lawe ebekela ukuthi athathe iqembu alibeke kuma-elections, adlula ama-elections bese kusungulwa amanye ama-structures. Ukusho ukuthi ama-structures azobekwa manje inhloso yawo ukuthi alekelele i-MK party kuze kufike ama-local government elections. Ngakho-ke bazohambela iy'ndawo ezehlukahlukeneyo. Ziningi izinto ezikhulunyiwe. Baze basho ukuthi le process abahamba kuyo manje i-consultative process. Ngoba angeke bona bafike bakhetha abantu, kodwa abantu baleyo ndawo abazobeze kuyo bazokhetha abantu abazobamela. Sikhulumile-ke ngalelo daba osukwini layizolo ngomhla ka-18 umkhonto wesizwe party i-leadership yase-KZN, ngoba base-KZN ibihlangene bedingida izinto ezizokwenzeka nezilindelekile, yonke into efuneke ikhulunywe i-leadership. Namuhla ngomhla ka-19 sekufuneka kufika amalungu omkhonto wesizwe party-ke manje axoxe ne-leadership, bakhethe labo bantu abazobamela nalabo abazobasebenzela kuze bakufika ama-elections. Ibalulekile ukuthi siyikhavele ngoba eyase-KZN kuyasusa ukukhuluma nje okuningi ngey'nsuku ezedlule, waze yena uSibonelo Nomvalo wakhipha iletha ngoba sekukhulunywa ukuthi kunenkinga yama-venues akhethiwe. Okwesibili, iNews 24 yakhipha i-article ethi uBaba uWillis Mchunu usesusiwe kuleya post yakhe wavela naye wathi cha, okwamanje akasuswa, kodwa uzothi mayesefikile u-SG nethimba lakhe bese bedecide uma futhi bemsusa kule post yakhe bemredeploya kwenye indawo noma bengamniki post, akunankinga ngoba vele into eyaziwayo ukuthi le izokwenzeka. Sikubonile eMpumalanga bawahlakazile ama-structures, bathatha umama uBusisiwe Mkhwebane bamfaka kwi-legislature yaseMpumalanga. Angazi ukuthi baqokobani-ke khona, ngizange ngilandele udaba lakhona, kodwa ngenza le video ngoba kunomlayezo obalulekile ovela kuChilisi obheke kumalungu omkhonto wesizwe party. Ubalulekile lo mlayezo, yingakho ngithe ngenze le video ngoba kunzima ukuthi ngingawugwema, kunzima futhi ukuthi ngekhulume ngawo ngoba abangamalunga uzobasiza nabantu nje abafuna ukukhula-ke in general uzobasiza baziqonde izinto. Abawuzonda umkhonto wesizwe party futhi bazosizakala nabo ngoba bazothola into abazokwazi ukukhuluma ngayo. Ngifuna kuthiwe ngomuntu onobandlululo, ngakho-ke ngifuna le video accommodate bonke abantu. Ngale nje kokubambelela ngicela uzwe la. Kulaba ababiziwe emkhontweni namhlanje kumhla ka-19 kusekuseni nje kusa, nazi into ebalulekile. Umuntu okumele aphume ewinile namhlanje kumele kube i-organization.
ngoba meke kwaphuma kuwini camp ethize kusho ukuthi okwabhekana no-ANC kuzobhekana nomkhonto. Enza sure ukuthi i-organization ibalulekile kune-self-interest. Yes. Uzocelebrate ukuthi ezakho ziyawina kanti ukufa kwe-organization bese kuhlala emahlombe akho. Number 2. Enye yezinto ezobonakala after le exercise yale consultation ukuthi ngabe i-organization isi-ready yini ukuthi ingabamba ama-conference. So far ngokubuka kwami, organization ayikho ready ukuthi ingabamba ama-conference, ikhipha ama-delegates azoya koyiqokela ubuholi bawo. Why ngisho kanjalo? Ingoba abantu baqhamuka ne-mentality yalaba basuka khona. Into ebalulekile kubantu abaningi ukuthi i-position ethize inginikeza amandla athize. Abantu abathize fanele ngibenze baphushe mina, ngibathembisa ukuthi nokuthi. Asisayibheki ke manje lento ekuthiwa i-capacity kulo muntu ogaqele leya position. Uzoba kwi-position aseve i-interest yakhe ne-interest yabasupporte yena, angabi ne-capacity yokuleader bese kungalimali yena, kulimali i-organization. Yabona? So all in all vele kuzoba nzima ukuthi abantu bakhiphe kwinto abayijwayele yama-conference, ngoba already abantu bayayicwa lento. Mina ngiphethe ubani, uyaphi naye ngoba kwi-consultation uyophakamisa igama futhi hayi wena as an individual, collective as a sub-region niyophakamisa igama nilifake la nilifaka khona. I-decision yokuthi lelo gama lizoyiswa ngakuphi ayikho kunina ngokwe-guideline unless kushintshe izinto. Yabona? Izinto ezibalulekile ke ningazikhohlwa: proof of residence, i-ID, member in good standing. Ngayikhohlwa leyo nto. Ave ibalulekile le video. Ibalulekile kakhulu. Ikakhulukazi kumuntu onentshisekelo yokufunda nje komunye umuntu. Kukhona angakufunda. Njengokuthi kuyonke into eyenziwayo kubeka i-organization phambili. It's not about an individual. Yonke into eyenziwayo yenzela ukuthi kusucceed i-organization, not an individual. Because it's not about an individual. It's about the organization. Kubantu abafunayo ukufunda. Ngoba funeka bazi ukuthi noma yini oyenzayo represent organization. Uthi omunye ubaba engimaziyo osebenzele enye ikhampani, kuyicala ungathola ngisho warning uma ungathi ufake i-uniform yasemsebenzini la asebenza khona bese ungena etavern, ngoba igama lizothi leya company, angeke lisathi wena as an individual, because la uhamba khona urepresenta i-organization. Ngakho ke uma kukhethwa abantu laba bakhethiwe definitely basupportwe ngakho konke. You need to submit kubantu laba abasuke beqokiwe ngaleso sikhathi bekwi-leadership, ngoba wonke umuntu osuke lapho usuke nenhloso eyodwa yokuthi i-organization isucceed. I-video esiqale ngayo nje mayiqala le video ithe yazi amandla akho. Mhlawumbe ngekhono lakho, ngamandla onawo, ngembono nayo, nangamaso nawo, ungayilekelela i-organization, ngoba ukusebenza uma ukwi-organization akudingi ukuthi uzube sesikhundleni ukuze kubonakala ukuthi uyasebenza. Ungasebenza ula ukhona. Ngoba njengoba sidaliwe siphila singabantu asifani.
There are those who are born to lead. Kunabantu aba-right, who are good followers. Nje who are good followers. Ukuba khona kwabo behind someone kwenza ukuthi kwayena loyo, even if bayabona ukuthi kukhona izinto abangcono ngazo kuye, kodwa ngokumvumela kwabo ukuthi abalide bese bemseka ngakho konke okusemandleni abo, kwenza ukuthi i-organization egcineni kosuku iwine. Ngikhulumile ngelinye ilanga makusasekhona i-ad hoc committee ngathi ziningi izinto esisifunde kubaba uSolviet Lechanyane. Kuyo yonke into ongayisho nge-ANC, kodwa lo yababa uprincipled. Kubantu abebebuka nje ad hoc committee bayazi ukuthi uchairperson wakhona uprincipled. Zikhona ikhathi lapho khona ama-members ubwakaphume esandleni, kodwa benga-react elawulwa imizwa noma ama-feelings. Kukhona isikhathi la bebe-attack-a yena personal, be-attack i-character yakhe, ba-attack i-organization aphuma kuyo, kodwa waye-principled ngoba wayazi ukuthi ukuba khona kwakhe kuleya position as u-chairperson urepresenta i-ad hoc committee, not i-political party. That is the reason why wonke ama-members ayiphathi ad hoc committee uma kukhulunywa ngo-chairperson babemncoma, yingoba wayazi ukuthi it's not about i-political party aphuma kuyo, but it's about i-ad hoc committee nomsebenzi ekufanele iwenze. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.